Cela usifundeleke vernacular language. Second book of Timothy chapter 3, only verse number 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina uza kuvela izikhathi ezinzima. Kepha yazi lokhu ukuthi ngeensuku zokugcina kuzovela izikhathi ezinzima. First Chronicles chapter 12 verse 32. Yeah. From the tribe of Issachar, there were 200 leaders of the tribe with their relatives. All these men understood the signs of the times and knew the best course for Israel to take. Afundeke ngolimi lwesiNguni. Kama isiXhosa, kama isiZulu, any vernacular language. Ngani bazalwane isikhathi sihambile. Okay, I'm Verse number 22. Yeah. Kubantwana bakwa-Isakhari ngabazi ukuqonda izikhathi Yeah. ukuba bazi okufanele ukwenziwa ngu-Israyeli. Yes. Izinhloko zabo zazingamakhulu amabili. Bonke abafowabo balalela izwi labo. Right. Sine theme bathandikayo esikhuluma phezu kwayo la. Bantu abasha ngiyacela nje ngicela ukuyikelela namhlanje. Ngicela ukuthi sibe seklasini. Amen. Sibe kuphi? Ikhona le tendency esiba nayo. And the tendency esiba nayo iyasibambezela to grow in Christ. Le tendency yok expecta umshumayeli onamandla novuthayo. I used to say, uma uzokhula enkosini, kufanele ukuthi ukwazi umuzwa uNkulunkulu even in a quiet condition, quiet situation. Ngoba kuyenzeka ukuthi umsindo ube khona but that noise uleke uNkulunkulu. Akona umsindo noNkulunkulu. uEliya esemgedeni ebalekela abaprofeti bakaBhali befuna ukumbulala ekhumbula indaba. Wahamba wayoqasha. Uthenga lenkathi eqasha kwaba khona izinto eziningi ezenzeka lapha. Yakuthiwa kwaba khona ama lightnings, kwaba khona earthquake, kodwa kuthiwa God was not there. But waseqhamuka umoya nje omncane oheshezayo and the voice of God was there. Ibambe lento yokuthi it is not the thunder that kills but the lightning. Lingaduma izulu zibe khona indudumo kodwa uma ingekho i-lightning into eyingozi i-lightning. Phakamani emoyeni, phakamani emoyeni, phakamani emoyeni, phakamani emoyeni. So uma-ke uzokhula la enkosini, noma bekuthiwa usindiswe izolo, noma usindiswe a day before yesterday, noma usindiswe last year, ibambe isecret yokuthi into uNkulunkulu ayiphuthuma kakhulu after salvation yi-discipleship. Yingakho akasho ukuthi hambani, especially kuMatthew chapter 28 verse 19, akathi hambani nishumayeze izizwe. Akusho lokho, uthi hambani nenze izizwe abafundi. And awukwazi ukwenza umfundi out of an unbeliever. Fanele lo muntu ebeshineziwe waphenduka, kodwa akakuphathi lokho. Uphathi indaba ukuthi badisciplesheni. Aziyazi ukuthi ngizoqala ngokushumayeza, kodwa the ultimate goal yokushumayezwa kwabantu ukuthi bafundiswe, ngoba kusekufundisweni kwabo la kuvela bezodiscover khona their assignment in Christ. Kusekudisciplesheni kwabo la kuzodevelopa khona i-character efuna uJesu. Sikhona ihlobo zami? Sikhona ihlobo zami? Akukho ukukhula kungekho ukufundiswa. Akukho ukudiscover your calling and your assignment kungekho ukufundiswa.
ukufundiswa. Akukho ukudiscover even your gift kungekho ukufundiswa. Akukho ukumela all the test of times kungekho establishwa kwakho ezwini likaNkulunkulu. Siyabizana. Now, noma umshumayeli engavota lalela ucheck ukuthi ikhona ne-substance kulo msindo awenzayo. Ngoba angarasa ayikhombe phansi naphezulu agibele phezu kwamatafula kodwa ingekho i-substance into ngaphuma nayo. Alushe phansi nonke likhale nibuye phansi kwezitulo nivuke futhi nihambe zokaSathane. Ngoba there was no transformation. Its transformation is a ngoba kuzo address your mind, not your spirit per se. Nikhona yini mazalwane? Nikhona yini endlini? That is why uthi uPaul kwabaseRoma chapter 12 verse number 2 ningalilingisi leli akhuluma nabantu abangakhona akhuluma nabafeke ukhuluma nabazalwane uyabakhuza ekuphileni impilo efana nezwe uthi ningalilingisi leli bese bekuyisolution ukuthi bazokwenza kanjani ungalingisizwe uthi ingqondo yenu ayiguqulwe. So i-teaching i-address your mind. Uma ingqondo yakho seyishintshiwe ukushintsha kwengqondo ukushintsha i-character. As the man thinks, so is he. Uyilento oyicabangayo. Usuright emoyeni. The only thing that is lacking is the renewal of your mind. Ngoba ngashishwanga ingqondo noma ungaba right emoyeni ngokwamukela uJesu kodwa angeke ibe right i-character yakho. Praise the Lord. Mawubona umuntu edla emgqonyeni la ngaphandle efaka impahla engcolile egqiza amathe inkinga isuke kuphi? Isuke inkinga. So mawufuna lapha kule conduct yakhe nembehavior yakhe abantu benze njani? Deal with his or her mind. Your actions, your character is developed in your mind. Glory to Jesus. Hallelujah. Now, uma ke kuzoshintshwa i-character yakho. Ngokushintshwa kwe-character, kushintsha ne-destiny. Ngoba i-character iyona esho ukubhekeki. Iyona esho ukuthi ithini i-destination yakho. Yingakho ethi uPeter singasuka kuwe siyephi ngoba amazwi akho can lead someone to eternal life. Ngamanye amagama okubamba isifundiso sakho, his character can change, and by the change of his character his destiny is changed already. Uya ekuphileni okumbona phakathi. Glory to God. So ayikho indlela yokuthi ulunge izinto zakho ngaphandle kokuba kulungiswe ingqondo yakho ilungiswa ngemfundiso yezwi likaNkulunkulu. Udiscover even your identity in Christ. Hallelujah. And yindaba enkulu leyo bazalwane bami enkosini. Okuyona program okufanele ukuthi establishwe kubantu before sokufaka amanye ama-programs. I-program yokubadevelopa babe yilento uNkulunkulu afuna babe yiyona. Njengoba silapha nje, we must be flexible enough for the Holy Spirit to asenze sibe yilento noma sibe senziwe over this weekend. But it's a process kwenziwa ngomuntu. Nikhona bazalwane la endlini. Now, how to develop umoya we-appetite uthande imfundiso ngoba iyona ezokwenza ukuthi ube right. Now asibuye endabeni. The hour of urgency. Praise the Lord. Kuthiwa, but now this. Hallelujah.
2 Timothy 3 verse number 1. Know this, but know this. But know this. Asho sonke. It's all about knowledge. Know this. That in the last days, perilous times will come. Now, leli gama lika perilous lisho harsh, savage, difficult, dangerous, ngithanda le ethi hard to deal with. Ngamanye amagama ngeyisuku zokubheka kuba khona izikhathi that are hard to deal with. Izikhathi ezikuzona izikhathi that are very hard to deal with. Zikhathi zensuku zokugcina ezibiza ukuthi njengebandla njengabazalwane siqinisekise ukuthi sihamba naye uNkulunkulu ngoba we will fail to interpret isikhathi esiphila kusona. And once we fail to interpret isikhathi esiphila kuso, automatically siba misfits in our generation. Windows ukuthi sibe ibandla eliyi-misfit in such a time as this, because we fail to understand isikhathi esiphila kusona. Perilous time will come, and it has come. Now, lesikhathi sisona ke lithi iBhayibheli ke isikhathi esinzima ukudila naso. Hallelujah. Ade ngizona lapha nje kufundwa i-report, a monthly report, isifundo sakhona, hamba isifundo mawukushunyayela. Kuya ngendaba yalento yoku transgender, yabona umuntu wesilisa azenze afuna ukuzenza umuntu wesifazane. And bakhona la enkonzweni abanye bayashumayela befundisa hard to deal with isikhathi esisona. Isikhathi somoya wobunkonkoni ongene nasendlini kaNkulunkulu. Yazi ukuthi iyahlekisa lento. iBhayibheli yaguquka. Ma uNkulunkulu edala uthe dala awesilisa nowesifazane. Wayeseyala abantwana, wathi hlonipha uyihlo nonyoko. Akahlonipha uyihlo noyihlo. Uyihlo nonyoko. That's what the Bible says. Now, yabona ukuthi labantwana abazokhula uyihlo noyihlo bakhula under i-condition econfusayo. What kind of a generation eprocesswayo yabantwana abaprocesswayo bezokhula kuleyo environment enjani? Isikhathi esikusona is perilous. It's a time that is very hard to deal with. Isikhathi esenza ukuthi nasendlini kaThixo umoya ingcwele engasebenzi, uNkulunkulu engekho, isikhathi ukuthi sicompromise amaqiniso eBhayibheli. Singakwazi ukwashumayela ngenxa yezinto ayingenile ngaphakathi ezinye zenziwa ngabantu abakhulu. Perilous time. Ake sithi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Yenza ukuthi le-spirit esingafuni ukukhuluma leso. Isikhathi esikusona is perilous. Now, bazalwane, ngikhuluma lento ngiyisenkosini ngikuKristu.
kufanele sibuyele kumoya ongcwele, sibuyele eqinisweni leBhayibheli, sibuyele kuma-convictions ezinto esikholelwa kuzo, sibe kuzo ngoba asikwazi ukuzishumayela up until we become convinced of those things. Uyamuzwa umuntu oshumayela i-conviction, ushumayela with boldness ngoba lento uyayikholelwa 100%, no matter ukuthi abanye abantu bathini, injalo. Beniye lapha emhluzi ngikhona kodwa. Engathi ngikude. Now, la abantu abasha esibadevelopayo abezukwazi a true gospel uma iqiniso linyamalele. Abezukwazi a true gospel uma amandla kamoya engcwele enga-operate. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Abezukwazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani if ama-gift kamoya engcwele enga-operate ebandleni. We need to allow the Holy Spirit to bring us back to the original intent of God about the church. So, uPaul ke uthi umoya usho ngokutaqile ukuthi ngeinsuku zonke kuyovela izikhathi ezinzima. Hallelujah. Amen. Times that are hard to deal with. Utshele ukuthi wena njengomzali hlele intombazane endlini, hlele version. Amaphepha egcwele istrathi, safe abortion. Ukuthi intombazane yami iphethe kahle. Amaphepha anenombolo. Ukuthi manifuna safe abortion nishona nini? Alanga phandle. Ikhona abazalwane? Because isikhathi esikusona perilous. So now njengomzali, you don't have to trust yourself, trust your God. And I was trust uNkulunkulu ongenayo. It's time to walk with God and know uNkulunkulu uhamba naye. Right. The hour of urgency. Hallelujah. Now, lento ngithe uma ngicheka ngathola ukuthi isho the quality of being very important and needing attention immediately. Delicate agents. Amen. Ngoba isikhathi sikusona, isikhathi la khona inkosi yethu Jesu ingabuya noma yini. Right. Kuthiwa the sons of Issachar who had understanding of times. And lapho ke ibandla lami lisele khona. Ibandla lami lihamba ngeprogram ka-1940 ngo-2020 liphethe u-1940 my church. Because we fail to understand time. Sithi sifuna nje noma ungasasebenzi ayibe nje. Ithuli njalo. But we are praying for young people who will possess the spirit of the sons of Issachar, who has understanding of times. Hallelujah. And once they understood time, they knew what Israel ought to do. There is a lot. Their chiefs were 200 and all their brethren were at their command. Alibonge igama likaJesu. Ikhona into esikhuluma ngesession yokugcina ezosivula amehlo ukuba sazi isikhathi esiphila kusona and futhi singabi ngabantu abangawazi
amacebo kaSathane. Ngoba even iSouth Africa injena nje ukubanjena kwayo akuskimanga manje, kwaskinywa kudala umbuso omnyama. Lento ibonayo ukushintshwa kwama-policies, i-constitution egovernisha iSouth Africa ever since from 1994 ngokuqaliswa konyaka wenkululeko. Antoni igama lenkosi. Hallelujah. Affecte kwaze kwaba la yashintsha, ya-affecta even the family structure, the family order. Ayiqalanga kuphela ngokuqala ngo-1994, yafomulethwa kudala umbuso obumnyama. Ngoba ukubona abaholi indlela aba-acta ngayo, ba-acta bephushwa yi-influence ethile, ngoba izinto ezibonwayo zivela kwezingabona. Ukushintsha kwe-constitution yase-South Africa eya-affecta ama-families kuqala, ngoba uyazi uSathane ukuthi ungangifuni ukumosha the nation, angimoshe the family. Sizoyibuka kwisession yokugcina leyo. We are speaking about the end times. Albonosi. Likhona abazalwane? Kufanele ukuthi simvumele kwenzele asenze sibe ibandla eliphapheme. Mina iyangihluphaka lento yokuthi sibambe iprogram engesenabo abantu. Angiphinde futhi abanye bezwana. Sibambe iprogram engasenabo abantu. Futhi the program is irrelevant. Sibambe the Lord. Once we understand time, God will give us new system of doing things, new method of doing things. Lapha emalokhazi akusakhonzwa phakathi neviki. Abonke abalebosi. The attendance is dropping down from time to time because the program here too is no longer fitting. Nibatshele mfuna ubatshele ngisho ngayifela. Our program is no longer fitting. I'm not talking about God. I'm not talking about the Holy Spirit. I'm not talking about Jesus. I'm talking about our ngezinto ezenziwa yithi engavelanga uNkulunkulu esavumelana ngazo thina ukuthi singahamba kanje. Efuna upgrade from time to time so that you may be relevant. Singabi ibandla elilisithi efuneka to win young people bagcwala izikathixo base bekhona baphinde babe serious for God. Hallelujah. God is program yethu in a fitting skill and right in the approach right. Approach right. Umuntu mayengena nje fika ethi ngahlala ke. Hallelujah. Athi umuntu athi ngahlala. You see, uNkulunkulu wethu akabe namandla. Ufeyiswa yithi. Thina simfeyisa. Kodwa kanekathi uNkulunkulu umoya simvumele. Umoya ngwele ungumoya wama new ideas from time to time. Time to time. New ideas. Ungabezwa abantu bekhuluma abangayazi bekhuluma ngeenkokwane kanti bakhuluma ngama-methods. Abakhulumi ngama-principles eBhayibheli angashintshiyo. Ama-methods ayashintsha kodwa ama-principles eBhayibheli stand forever. According to Jesus and according to my understanding, those are components. I'm a principle in the Bible. That is our challenge that we have as we are speaking about the hour of agency.
Amen. Now, kubalulekile ukuthi sizi-engage kwi-move kamoya engcwele, sihambe nge-pace kamoya engcwele. Uma sifuna ukuwina abantu abasha, singabi nabantu abasha abaphuma bengena endlini kaNkulunkulu. Nalaba esithi bayakhona siqhubeka nabo, uzothola ukuthi ku-80% wakhona baya-participate kodwa they are not right with God. Because once we lose God, we have lost everything. Now, kubalulekile ukuthi uma sizosizakala asimove sihambe nge-pace umoya oyingcwele asifaka kuyo from time to time. Ayezwa ama-leaders abantu abasha nabonke abakhona endlela abangama-leaders bayezwa bazalwane. That is what we need. Umoya oyingcwele is not outdated. Yithini is outdated ngoba ufuna ukuhamba nge-pace yakhe. And umoya oyingcwele is not reactive, it's proactive. Uma sifuna umonakalo ungena endlini kaNkulunkulu usukhona ushuna uNkulunkulu kade akwethu ukuthi sishiye umoya oyingcwele proactive. And asikwazi ukulungisa isimo sishiye umoya oyingcwele who is proactive. Our God is proactive. Our God is proactive. Uma ngithi uNkulunkulu is proactive, waba proactive even nangendaba yesonto. Nangendaba kaSathane uyisumuntu. Azange athi uNkulunkulu kakhulu athuke njengomuntu ongathi ubengazi. Cha. uJesu wafa engakafi ukuze ukuthi mangabe sefa ingabikho uzomdinda ekufeni kwakhe. Wafa before the foundations of the earth. Uthi uJohane kwincwadi yesambulu iwundlu elahlatshwa kusukela ekusekelweni before the foundations of the earth. Before akathi lahlatshwe khona ukuthi before yahlatshwa entabeni ubesevele sehlatshiwe vele. God is proactive. Isaiah 53 kwi-Old Testament ukhuluma ngaye atomgabalemos uthi wayedeleliwe, wayeshiwe ngabantu, wayefinyaziwe, umuntu obuhlungu owazi uthi wayethule njengemvu phambi kwabaguli. Usasele 2000 years azalwe afe kodwa usembona njengomuntu osewuqedile umsebenzi. Hallelujah. Yingakho nalaba ababecrucify uJesu uthi uPaul ukube babazi babengeke bayibetheke ngoba babegcwalisa into esiyenzekile. Our God is proactive. Glory to Jesus. Now we have to move nge-pace kaNkulunkulu umoya ongcwele. Lento yokuhamba nge-pace kamoya ongcwele izosenza ukuthi sikwazi ukuthi sibe effective kuqala lapha emakhaya kwi-parenting yethu seshubazaleni. Amen. Ngenxa yesikhathi esikusona sifuna uNkulunkulu, asifuni ukuthi uthembe ukuthi ngingumzali mina odiscipline, ngingumzali oshaya ingane. Cha, izakufuna uyishaya nje. Right. Sishilo izolo ukuthi ngendlela isikhathi esiphuthuma ngakhona abazali bayithola sebengemuva kwengane abayizele ngokwe-information. Amen. Because this is a dispensation of technology and also yama spirit ngendlela engazange bekhona before. Amen.
bazali benazi ukuthi ingane oyizele iyaba i-cause ye-divorce ingakhuluma ngagama kodwa ngenxa yokuthi i-agent kaSathane ehlala endlini ibe i-agent kaSathane ehlala nayo endlini isebenze umshado ihlezi nayo ngoba umoya engcwele sidinga kuqala kusuka ekhaya family altar avuke to stand against izinto uSathane azimisile to challenge and to destroy a family structure. So lana ekutheni mina njengomzali ngihambe ngipace ngimuthi ngiconnected noNkulunkulu umoya omgcwele ungenza ukuthi noma ngingebe technologically fit mangabe ngaleyo ndlela kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu kimi, praise the Lord, uNkulunkulu wezikhathi zonke, I can easily discern umonakalo ngenxa yokuthi uNkulunkulu nami uNkulunkulu uyakwazi ukutshela izinto, uNkulunkulu uyakwazi ukumbonisa izinto even before zenze ngidile nazo emadolweni ngidistroy ngiqede ngoba I am walking with God. Asingathatheni njenge-surprise. Asingathatheni nge-surprise. Sakwenzeka izinto kanti uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okhulumayo. Kodwa bakithi nikhona bazalwane. uNkulunkulu okhulumayo. uNkulunkulu okhulumayo. Nala ebandleni singathathwa i-surprise ngokwenza kwezinto. uNkulunkulu uyakhuluma. Hawu bazalwane, uthi iyo lento yokuthi abantu abasha bethu azaphume kwayeni ngoba isisu esikhulu isisu. Lo muntu ulala nendoda uhlakule kwayeni. Akhulele aqhubeke kwayeni. Azayeke uma isisu esibonakala. Ikhona nje hey mathemathi. Lebandla senamakhala okugela. The spirit of discernment awusasebenzi ebandleni. Uma uNkulunkulu elihambela ibandla ngalezi insuku zokugcina sizobona enye ama-signs ukuba kuvuswe iziphiwo zikamoya in a genuine way. Sesihamba isikhathi eside nabaprofethi abayifake. Abangakwazi ukubona izinto eziqhubeka phakathi kwethu sikhonze. Ikhona izinto zami ezisidlayo phakathi kwethu sikhonze abakwazi ukuzibona kodwa kuyaprofethwa. Wanjani umoya ongakwazi ukubona imfihlakalo? Wanjani umoya ongakwazi ukubona izinto iseza? Ngoba nangiprofetha I foretell and also foretell. Ngikhuluma ngezinto ezikhona ngiphinde ngikhuluma ngezinto ezizayo. Now, as we move with God, the parenting age is very effective. And as we move with God, the praise come when even the preaching of the gospel will be effective. Isizathu esenza ukuthi sibe nabazalwane sibe nabantu abasha abangakubonisi ukuthi angeke basindisiwe ngendlela abaziphethe ngayo khona bemvuma uJesu. Amen. Indlela ozeleke ngayo evangelini iyona ezodetermine ukuthi uzohamba kanjani. Uma nje uthola iphunga lika Jesu uzosho uthi awuhlathwanga izwi. Size sibathathe singabaphathisi bengazange bahlatshwe izwi laNkulunkulu. Indlela ozaleke ngayo enkosini iyona edetermine indlela ozoqhubeka uhambe ngayo sewuzelwe. Uthile wazi ukuthi
ukusindiswa genuinely kuba khona nje izinto oziyela nje ungakafundiswa uziyekiswa ukungenwa. Abangeni kule church abahambi zonke inkonzo ezihanjwayo kodwa automatically already sekunezinto nje osuyinasile ngoba ungenwe. Ivangeli lelo. Abavangeli babamshumayela ngowesifazane waseSamaria owahlangana noJesu emthonjeni wamanzi. Wakhohlwa imbiza yakhe wagijima watshela iSamaria lonke uthozani libona nje lonke kungena. First day wakhohlwa into afike nayo emthonjeni wamanzi. Wakhohlwa into afike nayo. Na ungenwa ngoba ngithi esibandla uma sibambe ipraise kaMoya Ngcwele ekwenzeni izinto nokushumayela kwethu kuzozana abantu abanamandla. Kuzozana abantu who are burning for the Lord. Ngoba we will always produce after our own kind. Abantu esibazalayo basho isimo sethu. Utavele spiritually ezinjani. Isekhona manje? Yeah. Right. Uthika uNkulunkulu ke lapho preaching of the gospel yila khona ke sikwazi ukureproduce abantu who are effective for the gospel of Jesus Christ nabo futhi bakwazi ukushumayeza abanye. Singashumayeli kuzalela abantu who are failing even ukufakaza nje. Kinga leyo bazalwane uyazi ukuthi kulezi insuku seside sibakhuthaza nangebhesi nayo sikhotha ngendlela engekho. Ona indodana unokufakaza akusho ukuthi akusuke ngasho lesizosiyenza nathi phambili. Bazalwane uzazofakaza ukuthi phambili unendodana unokufakaza akusho lokho. Uma lithi ona indodana unokufakaza kusho ukuthi in your spirit une assurance. Une assurance within himself or herself, which indeed is the Son of God. No kufakaza verbally esitshena usobe sekuyiresult ye-witness engaphakathi. Amen. Now, abakhuthazwa abantu ukuthi benze into okufanele responsible okufanele. All right, noma sebenza phambili bezofakaza abafakazi abusiswa ivesi elingibusisile. Akukona umfakazi ukubusiswa ivesi vele liyabusisana. Umfakazi, you must tell us the experience yakho as you walk with God. Umbone njani uNkulunkulu? Umfakazi has got nothing to do ngamavesi. It has got nothing to do with walking experience with God. Bekulingane namzala ekhaya ngayibeka izandla yaphila bazalwane. Umfakazi lowo. Ngithengile ibhasi ngibele itaxi umbone indlela wangihlupha wathi angibatshele ngoJesu kwasindiswa abathile uyafakaza ubusiswa yivesi. So kufanele ukuthi inkonzo siyibuyisele emkeni ngokusiza uMoya Ngcwele. Nikhona abantu abasha. Abengibuye kuyo lento phakathi. Nalento yokuthi bantu mabekeda ukusho ukuthi babusise amavesi. Vesi isibheka othile asibongele uphakathi. Ayikho leyo nto. Ubonga ukuthi kunjani. Basubonga ukuthi kunjani. Ukudla inswane yamajuba lokho. Akazi neyizolo language.
ukudla imswane yamajuba. Ngoba kusho ukuthi le mswane yamajuba lalikhona ijuba, into esasenzeka kusekhona ijuba. Babethi babesakaza ukuba ukubonga simultaneously engekho choice. Kube khona uzothandaza ngoba le nto yabayishoyo iyasakazela umoya ingcwele. Manje akusenzeki lokho sekuyithina esikhomba abantu awusibongele ngoba kusazenzakaleni sesithi imswane yamajuba. Izinto ezazenzeka ijuba isephakathi kwethu akusenzeki manje. Iprogram yethu ibe ezinganankulunkulu. Sabonga nokufakaza usibambane isibambeze. Sesibongela ukufakaza econtrol yithi nokuthaba. Ayikho into ekukuwe lapha kuye. Hey man, lento izobuyela endaweni ngoba sizohamba siyingenela umoya ingcwele. Siyabuyela lento endaweni yayo. Shout hallelujah! Shout hallelujah! Shout hallelujah! Now wasindiswa manje. Bacabanga ukuthi yona indlela ke leyo yokukhona. Okay, fanele masebazile mangiphakama indlela uzobona. Bacabanga ukuthi kanjalo kanjalo. Akuhanjwa kanjalo. Hey man. Kanjalo. Moya ingcwele engathi masikwela. Abantu abasha bafunda ukulandela igagasi likamoya ingcwele ekhonzeni kwabo. To follow the mood of the Spirit. Yes, Lord. Lento ifana futhi nokuthi yabona lento ukuthi sibe ibandla lama-altar calls. Sometimes iyamrestricta umoya ongcwele. Sometimes. Nami ngiyayenza i-altar call provided umuntu emathi angiyenzi. Kodwa ndaba ijenisi. Njalo manje sizobe singaphambili. Layilani bazalwane, layilani. Uma sikhona kufanele ukuthi sikwazi ukuzazisa izikhathi ezisensitive la emkhonzeni wethu. Kunezikhathi ezisensitive ezidinga ukuthi sibeke indlela kumoya ingcwele. Right. One of the sensitive times is called after preaching. Ngibalo munye lapha abanje. Uleke ushumela. Ufuna isikhathi besingasho ukuthi ngingangena ingoma. Right. Uma kuqedwa ukushunyayela. Into ebiyenzeka nami noma ngifike ngino 2 days ngifikile enkosini. Kodwa khona izinto engingazisho. Alongama lenkosi. Bekajahwa ukuya phambili emva kwetshumayela. Bengathi bandla kungaba nalophozi nje ngelentshise. Ngesizwe phela ukuthi akhona ama-confirmations, ama-prophecies akhonfirma lento elishunyayelwa. Akathi immediately kugeza ushayela sekusuma omunye futhi naye futhi usukuma njalo amasentensi yamayelezwa nokuthi phepheze ibheka ngapha.
ashayeke. Ukhona umthombo nje lo mthombo. Kanti kuyasetshenzwa sikhipha umuntu emgodini, pulpit. We are pulling the pulpit from the pit. Anitshelanga isikhathi sini ungaze ngonke ngebusuku abantu abasha during this hour of urgency kufanele ukuthi bayazi nenkonzo manje bakwazi inkonzo namfuna ukwazi procedure lela bantshela ngayo bayazi inkonzo bashimuka ngoba bayazi inkonzo bashimuka abasha ukukhonza ngomoya. Now, ngalikathi ukwendwele simdedela. Simdedela as we move. Sihamba ngephesi yakhe. Kufanele sibone uku-operate kwakhe. Nala ekukhonzeni kwethu sibona ama-operations kamoya oyingcwele ngoba isikhathi esikusona siyaphuthuma. Bazongena phakathi kwethu bepossess imimoya. Angogama lenkosi afanele sibagcine benjalo. Fanele simdedele umnikazi wenkonzo. Babe delivered bangaze bazophatha ama-program bese possessed. Bangaze bazosikhonza bese possessed. Fanele sidedele umnikazi wenkonzo. Oh Lord. Babe delivered completely. Before bazophatha imic bahlabelele bachorus. Bangachorus bese possess bese basho umoya we-lifestyle endala impilo beyiphila bengakakhona ngoba ungasindiswa ukusindiswa kodwa umoya ukubambe wempilo beyiphila before you get born again. And ngale kathi ukhonza uyawurelease lowo moya. Basekhona abantu. We must follow the mood of the Spirit. We must learn to follow the mood of the Spirit of God. Isikhathi siyaphuthuma, isikhathi siyashesha. And any accident sozona as we allow God umuntu asebenze phakathi kwethu bazawusindiswa manje. Angogama lenkosi ekade banjwe iwunga ezibhemela ekade banjwe insangu ngaphandle mayinkinga la asovertake ngoba noma ingcwele usesikhathini esiphuthumayo. Mayingcwele usesikhathini esiphuthumayo. Sikhona bazalwane yebona bebiwunga ngaphandle uyaprepare ukuthi bazobemanywe lana phakathi. Ipace ebegijima ngayo engcwele iziba ipace azogijima ngayo mayisengena endlini kaThixo abeze uyishintshe ipace ngoba isikhathi siyashesha. God is going to anoint people. Glory to Jesus. Ebefadlula ngendlela ngoba singababona ukuthi bakulungele nabo ukuba basebazikhonzi embusweni kaNkulunkulu. And once basindiswa isandla sikaNkulunkulu siba engave baprofethi bakhuluma indaba ezinkulu. Sisekhona bathandikazi bona laba ebesibabukela phansi sibadlula ngendlela begilazwa ngama-drugs bedayisa imizimba ngaphandle ma befika la abanasikhathi sokudlala. And uNkulunkulu as we're about to close, uNkulunkulu ujwayele futhi ukusebenzisa abantu ababhizi. uNkulunkulu ujwayele ukusebenzisa abantu ababhizi uma ezodabula iSamaria angogama kaJesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwakuswelekile ukuthi uNkulunkulu adabule iSamaria. Khona bathandekayo incwadi kaJohn chapter 4 isho njalo. And uma uNkulunkulu uJesu ezohambisa ivangeli endaweni yaseSamaria walihambisa ngentombazane ebhizi. Wayeseshintsha ukuba busy.
ngoba ivangeli yindaba ephuthumayo mana anikeza umuntu okwazi ukugijima amsebenze bese kushintsha umgijima ngendlela e-right wahlala nentombazane emanzi emthonjeni wamanzi wayiprepare wakinselisa uJesu ukuthi ikhona ngempela yangale yathona kwasho ukugijima kwayo ukuthi igijima njengomuntu otholileyo wozani ngibone konke ungitshele konke ngibona ukuthi kungebe kuye uKristu na and iBhayibheli lithi iSamariya lasindiswa lonke ngenxa yentombazane ngenxa yowesifazane sikhona bazalwane now asimvumeleke umoya ingcwele nakule session noma ngabe kuthiwa unezinto njengoba ngikhuluma nje usathana khondema ngazo izinto uhamba washama planners kuzo noma ngabe kuthiwa uyathandaza uyezwa ngaphakathi Satan uyakhondema athi hayi wena kodwa uyizwa i-assignment umoya oyingcwele akunikeza yona. Praise the Lord, hallelujah. Umuzwa uNkulunkulu ukuthi uyachanela somewhere, umuzwa ama-promptings kamoya oyingcwele ukuthi akunidela to do something but Satan akukhondeme engqondweni athi not you. But namhlanje I come to pray for those people abathi Nkosi ngeyami impilo do your will. And ngikutshela abantu uNkulunkulu azobasebenzisa kwesikhathi samanje bazo-overtake abantu abaziwayo ngoba akasasebenzi umoya ogcwele ngegama, usebenza ngabantu who avail themselves. Bakhona abantu abezwayo usebenza ngabantu abathi Nkosi intando emnandi eyakho. And I want you to look back where you are coming from. Now we look at yakho. Check ukuthi isimo sokukhonza sinjani. Don't allow ukuthi la ukhonza khona kuthuleke ukhona wena. Ungabi intombazane enhle for nothing. Ube insizwe enhle for nothing. Yabona sibe ngabantu abasha abahle abagqoka kahle abazohlobisa nje endlini abangamhlumezi ngalutho uSathane. Glory to Jesus. Engathi bengaguga abantu abasha abazoba radical embusweni kaSathane. Hallelujah. Engathi bengaguga intombi nensizwa ebezothi Nkosi iyodwa into engiyicela kulezi insuku angisafuni okuningi ngifuna isandla sakho nje sibe phezu kwami. Hallelujah. Ngibabonile abantu besebenza beoperate enkonzweni Nkosi yodwa into engiyicelayo I need your hand to be upon me. Uyezwakala umuntu noma bethandaza the hand of the Lord is upon him. Uyezwakala noma ehlabelela the hand of the Lord is upon him. Ake sibe ngezinyawo sizothandaza.